Bufele ubuhle bayo nokuhlakanipha kwayo, ingane edliswe ngumngani wayo ushevu. Kuvuke umona kumngani wengane edliswe ushevu idliswa ngumngani wayo omkhulu. U-Ofentse Rhobe oneminyaka eyi-16 obengumfundi esikoleni iTsago Secondary School ushone kabuhlungu efakelwa uphoyizini ekudleni kwakhe okuseskhaftinini. Kanti-ke ufakelwe ngumngani wakhe wadla washukwa isisu ezibhonqa wagcina eshonele esibhedlela. Kanti-ke esibhedlela-ke kwenziwe inhlolo kwatholakala ukuthi-ke udle ukudla okunoshevu. Babuzwa abangani bakhe ngamaphoyisa bagcina bevumile ukuthi ngempela bamdlise uphoyizini ngenxa yokuthi bebenomona wokuthi muhle futhi ubebadlula bonke nangokuhlakanipha eklasini. Lesigameko senzeke eSoshanguve. Lubikayo uLondani Mthumbezo uPatsha umtakahlophe endabeni zeBhamshela TV. Ibika nje ngiseGoli. Sicela ulike uphinde usubscribe ukuze uzoyithola lezi ndaba zishisa.